Mama ngekhathi ngiboshiwe uyakhumbula ngithi into eyenzeka-ke bengithi lapha ngaphakathi ukuze ukwazi ukuphila kahle kunabafowethu engikhula nabo obaziyo abangani bami. Bekade ngithi njalo nje ngibacele ukuthi baye lapha ekhaya esibayeni bafike bathathe inkomo nga-one nga-one bayidayise. Beyisephi iy'nkomo zomnyeni wami asebenza kanzima kangaka Nkulunkulu? Awu Thixo. Ngiyaxolisa Kodwa bakithi yini Nkosi yami? Kodwa Nkulunkulu wami, waze ngayisola baba. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu esisikhipha izimfihlo nihleli noLungster. Namhlanje sihleli nomfowethu othukena kunodaba afisa ukukhuluma noma wakhe. Sawubona njani? Ngiyaphila sesinjani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelele ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka nendawo. Ngibingelele kubabukela emakhaya. Ngisuka lapha endaweni yaseMlazi ka-K. Usuke eMlazi? Yes. Ubekwa yini la? Qalaphi inkinga yakho? Inkinga yami sisinde kakhulu. So bengifisa ukutshela uma imfihlo ebengiyenza ngesikhathi ngiboshiwe. Lapha bengiphila kanzima. Ngiyafisa Kade uboshiwe? Yeah. Asiqale kule yokuboshwa. Ububoshwe isikhathi esingakanani? Laphana ngihlale iminyaka emibili ney'nyanga eziwu-2. Inyanga eziwu-2. Uboshelweni? Cala lami belicayi kakhulu. Kunengane encane lapha ekhaya ngizalayo. So uma wayo sathi sixabene wase ethi ingane ngiyidle ngilile. Isikhathi eside. Kodwa at least-ke ukuba u-2 years kwenzeke kanjani ukuthi uphume kulo 2 years? Kuthe makubheka odokotela ngithi phela umuntu makuthiwe wenziwe. Ngihambe ehlolo kwatholakala ukuthi hayi cha ayikho le into engekho le. So manje uma wengane I hope bambopha. Because ayikho into ebuhlungu njengokuqanjelwa amanga ngokucala lokudlwengula. Impela uma ingane ungaphakathi so umndeni ubhizi futhi uyancenga ukuthi ubudedele. Ingane ingakanani? Ingane yethu manje sikhulile ngoba isinawo 15 years. Isino 15. Yeah. Okay, so namhlanje ke uzothini kuma wakho? So kumama ngifisa ukungidlulisela ukuthi ngase ngingaphakathi ngoba phela imfuyo yasekhaya bihamba lapha. So uma akazi ukuthi bihamba kanjani imfuyo. Ngathi ngingaphakathi impilo benzima ngikwazi ukuthuma abantu odangaphakathi ukuthi ngicela bahambe ekhaya bafike bantshontshe inkomo. Sima bantshontshe inkomo bayithathe bayidayise. Uma sebayidayisile bafake ibalanga ngaphakathi ngoba impilo ayikho lula ukuze ngizokwazi. Untshontshe inkomo engaki? Kule minyaka emibili. Kule minyaka emibili untshontshe inkomo engaki cause inkomo imalini yodwa? Ngoba phela besidinga imali besidlulisa ngayo imali le edingakalayo bese kube la. Imali inkomo iyodwa imalini? Inkomo besibiza o7,000. O7,000. So wena kulo 2 years untshontshe ingaki? Lo 2 years ezo5 ngoba impilo bengekho lula. Ukuze udle ukudla okuright lapha kumele kube nemali. Kunobhuti okumele sibakhokhela ngaphakathi. So ngoba ade uthumela abantu obazelaphi labo noma abantu uvela ade ukhuluma nabo around? Abantu esikhule nabo abebefika lapha ngaphakathi bezongivisit. Uthi befikile ugcine sokuhamba ethema befika nje kokuqala kwakhona imali abangishelayo. Ngakwazi ukunika abafowethu ngaphakathi khona abafowethu abanamafoni ke bese ngazi nje ukuthi hayi mangingashaya i-call bakwazi ukunginika nefoni bese ngikhululekile. Shuthi wena kulo 2 years uthe unesentshontshe inkomo engaki? Ezu5. Shuthi wena ubuhlala ehotela phela. Cause o7,000 abawu5. Impilo bengasafani khona imali beliyenze impilo ibelula. Ibelula. So inkomo ekaba. Inkomo ekababa kodwa njengoba bengasekho bese kufanele ukuthi ekamama ubebheka. Zigade umama. Zingaki inkomo ezisele kulo 5 othathile? Inkomo ngicabanga ukuthi zilako 8 manje ezisele. So waphuca ingcebo yasekhaya wayoyidayisa ukuze wena ube comfortable ejele. Impela ngoba manje isimo sasinzima kakhulu ngangenzela ukuthi nami ngiphile kahle. Umama umuntu onjani? Umama umuntu onomoya ophansi kodwa unanesifo senhliziyo. Unesifo senhliziyo. So ucabanga ukuthi ke nakuhle ukuthi umtshele lolu daba? Ngibona vele iyamkhathaza lento so ngicabanga ukuthi nayo izokuthola ukuthula ngaphakathi uma ukuthi lo daba ngiyalidlulisela ke. Ukuthi akwazi ukuqhubela phambili. Bathi umbuzo wami usekutheni uphume nini ejele? Suneminyaka engako ngaphandle? Njengoba ngiphumile nje ngiyoqeda unyaka. Uyoqeda unyaka. Okay, useke uphela unyaka inkomo kade zantshontshwa
I'm sure useze wakhohlwa nayizona manje why ufuna ukuvusa ilonda, why ufuna ukumtshela lolu daba? Ukuthi njalo mahlezi naye behlezi ehlala ekhuluma lento, so ngabona ukuthi ushuthi umama lento usanesilonda ngaphakathi. Sanesilonda. Ukuze lapheke kumele ngivele ngimtshele. And then uzokubuka kanjani-ke sezwa ukuthi wena kade ubhizi untshontshe iy'nkomo, uyakhala ekuseni imini nantambama kodwa uyazi ukuthi wena unesandla kulokho? Khona ngiyazi ukuthi kuzoba buhlungu, uzongibuka kabi, kodwa nami nginethemba lokuthi njengoba sengingaphandle kunamatoho engiwabambayo engiwazamayo, engithemba ukuthi ngiyothi uma ngiwabamba ngikwazi ukumpholisa amanxeba. Uthenga iy'nkomo zikababa? Ekhaya nibangakhi? Ekhaya khona umfowethu omdala, futhi kahle kahle nje ngingasho ukuthi siwu-4. Niba u-4? Yeah. So wena owesingakhi? Mina ngingena ku-number 3. U-number 3. So umfana omdala masezwa ngalolu daba-ke yena uzothini? Umfowethu omdala uwumuntu okahle kahle oy'mele kahle, kuphela nje useganiwe naso ehlala eceleni. So uney'nto zakhe, but akusho ukuthi phela akalinakile ikhaya. Yebo, akusho. So yena uzothini-ke sezwa ukuthi wena u-responsible ukuthi lezi nkomo ey'nhlanu zinyamalale? Umfowethu omdala noma khona kuzoba nzima, kodwa engicabanga ukuthi naye uzokwenza sure ukuthi ngiyajeza esenzweni sami. So nami ngi-ready ukuze sithole ipeace lapha ekhaya ukuthi ngimele inkinga zami. Okay. No, niyamuzwa ubhuti ukuthi-ke na bentshontshe iy'nkomo zasekhaya ukuze akwazi ukuthi aqhube impilo lapha ngaphakathi ejele. Kodwa akasimthinte umama, simazise ngalolu daba size ukuthi yena uzothini ngalo. So ready ukukhuluma nomama? Yebo, sengiready. Hello. Sawubona mama, unjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ukhuluma noLungu Star la ka-Black Life TV kuhlelo ukuthi sikhipha izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Ngakwazi mntanami, kodwa nje umkhuhlane. Uphephisa. Neweda yikho yinhle kahle la eThekwini. La ka-Black Life ngihleli nendodana yakho. Uthi-ke na kunodaba afisa ukutshela lona, ngisacela umlaleli. Okay. Ngiyabonga. Mama njani? Ngiyaphila. Njani wena? Sikhona mama. Ngikhetha ukuthi ngize la ka-Black Life TV mama. Kunemfihlo ebengifisa ukuyidlulisa ngoba sengibonile kunesikhathi eside kudla mahlezi ndawonye lonke ukhuluma ngayo lento. So ngibona kungcono ukuthi mama ngiphumele obanga. Ngishonile Nkosi yami, wangithusa. Ushukela wami usuzonyuka-ke Nkosi yami. Ayi. Ngiyexolisa kakhulu mama, kodwa nami lokho engizokusho benginganayo i-choice, impilo binzima. Ngizocela ungixolela mama. Washaya udabeni mntanami. Mama, ngekhathi ngiboshiwe uyakhumbula ngithi into eyenzeka-ke bengithi lapha ngaphakathi ukuze ukwazi ukuphila kahle kunabafowethu bengikhula nabo awubaziyo abangani bami. Bekade ngithi njalo nje ngibacela ukuthi baye lapha ekhaya esibayeni. Bafike bathathe inkomo ngawani bayidayisa. Beyisephi inkomo zomnyeni wami asebenza kanzima kangaka Nkulunkulu? Thixo. Ngiyaxolisa mama. Bakithi yini Nkosi yami? Kodwa Nkulunkulu wami, waze ngayisola baba. Ngiyaxolisa mama, kodwa-ke bengenayo enye indlela bekuyilokho. Kodwa futhi mama ngiyathembisa ukuthi ngakho konke kusemandleni njengomuntu sangaphandle manje ngizokwenza sure ukuthi konke engikwenzile ngiyakukhokhela. Kodwa Siboniso, nganikhulisa kanzima kanje sinobaba wakho azashona emhlabeni umnyeni wami engazakuthola ukujabula. Uwe la kodwa Nkulunkulu wami lengane, kodwa Thixo Nkulunkulu angaze ngayisola kodwa Jesu. Manje beyidayisa uyenzani imali usejele? Uyenzani? Mama, njengoba bebeyidayisa lapha ejele bengenzela ukuphila kahle ngoba umuntu behlala engadli, so bengenzela ukuthi ngikwazi ukulala ngidlile, ngikwazi nje ukuhlala ngikhululekile. Okunye mama, bungaboni mama mangifona ngibuza ukuthi akukhona okudingayo ekubeni ngingaphakathi. Ngoba mama bekusuke kukhona amasenti engiwatholile ngalokho ebengikwenza ekhaya. Kodwa Nkulunkulu wami ngiyalinga 1 kodwa Jesu. Ngiyaxolisa kakhulu mama, nami bengawona Nkosi wami.
sami. Manje asazi ukuthi kodwa umyeni wami lapho ekufonelele khona kodwa ngumuntu wami. Nakuyena Kanjena Jehova. nakuyena mama ngiyathemba ukuthi ubaba uyoxola ngoba nami ngibona ukuthula ngempela lento nami iyangidla ngaphakathi ikakhulukazi masubalisa mama nakumina kuba buhlungu kakhulu khona ngicela ungixolele. Ungazi mntanami ngigula ngezifo ey'ngaka kodwa odokotela bangaki uzongitshela lento ungakwazi ungitshela endlini kodwa kusaba ukuphi. Ngiyaxolisa mama njengoba ngishilo ukuthi nga-Black Life TV so bekunzima ukuthi ngikubheke emehlweni ngikutshele. Nkosi yami, hawe ma, iy'nkomo zingaki iy'nkomo wayithatha-ke iy'nkomo zomnyeni wami bakithi? Mama ngikhumbula kahle lezi eziwu-5 lezi mawukhumbula kahle lengathi impisholo yona yokuqala esaqala ngayo. Waze wangibulala ngiphila mntanami, waze wangibulala ngiphila. Ngaze ngayisola ngakho konke uNkulunkulu wami. Uyazi bengithi ijele liyakulungisa kahle likwenza ube worse. Ngiyaxolisa kakhulu mama kodwa-ke ngizokwenza sure ukuthi kukho konke engikwenzile ngiyajeza futhi ngiyayibophezela ukuthi ngizokwazi ukumelana nento engiyenzile nokhokha ama-damage. Konke sesizokubeka emthandazweni mntanami. Ngiyabonga khona ukuthi ukwazi ukuhamba uye lapho kwa-Black bani. Hayi yabona nje kodwa Jesu. Yebo mama kodwa futhi mama ngizokucela ngoba mfowethu unokuhlupha bengicela ukuthi kube imfihlo yethu ngizothi ngizama kancane ngihlanganisa sibe ukuthi siyakulungisa. Sengimdala kanjena sengizoba ney'mfihlo futhi. Ngiyaxolisa mama. Nkosi ayobona ngisazi. Ayobona inkosi. Yeah. Uzizwa unjani? Kona ngizwa ngathi mkhulu umthwalo owehlile njengoba umama sengikwazile umqiniso ukuthi pho manje uthini mawuthanga batshela abafowini? Ubhuti omdala ngibona ngathi umuntu ongangibulala nokungibulala njengoba enento zakhe bengikwenze ngumama since engumuntu ohlala ngokugula. Ngicanga ukuthi naye angaba nakho ukuthi shuthi umama ngimbulale ngezami izandla ngesenzo sami. Na understand. Yo nezela ke balaleli emakhaya ukuthi-ke na uthi ubhuti wayethi-ke na uzama impilo ngaphakathi ejele ukuze angalimali kodwa-ke wagcina esentshontsha iy'nkomo kamama kodwa-ke asithembe ukuthi uzokwazi ukuthi-ke na ayothenga ezinye aqhubeke nemfuyo kababa wakhe. So Black Life TV, please don't forget to share, like and subscribe. It's the Black Life TV.